Ucabanga bangako ngizwe la South Africa. Noma nikhuzwa ungizwa yedwa. Bangako ngizwe la. Uma nje nje wena nje lokho usufuna amasende. Angiyabona ukuthi ngabe kunjani. Uthatha ngepolitiki. Niyaphila. Siyaphila manjani? Umthobisi ngiboshiwe. Kusho ingongongo lithi asenze nje. Awu zikhala nqazonke. Ziyakhala. Awuze uthi umntana uvuka. Qala vuka emnqindweni. Uze nkosi yami uye buye ngihluphe, uyangihlupha. Mhm. Eyi, uyabona ikhona inhlanya. Hayi akhona umhlangano evela amantombazane. Ikhona inhlanya emhlabeni, kodwa zihlanya emhosheni yangakubo. Lolu lwami lugijima izwe lonke angazi ngizokwenza njani. Manje uyabona inhlanya ziyahlanya ikhona kodwa zisemhosheni yangakubo. Manje yena ngivele ngingazi ukuthi uNkulunkulu wami kodwa ngizokwenze njani. Uyabona ke uma ngikhumbula uhamba kaMgqumeni ephesheya benotshani bethi akangangcwatshwa nje ngangingalwi kanje ngithi ningobani nahlalisa abantu. And the law belong to mountains, then they must continue. Eke eh bakhulume nezihlahla hayi nathi.